Lezi-ke izindaba ze-1 KZN TV, ufundelwa uSamukeliso kaNgqulunga. Ngiyakubingelela mbukeli. Nazi-ke ihamba phambili osukwini lanamhlanje. Kudlwengulwe isaguga eThekwini, luvaliwe ulwandle laseBallito, kanti-ke eyaseZululand kulesicishamlilo. Umphakathi wasendaweni yaseSavannah Park eThekwini usababaza-ke isihluku esigamekweni-ke sokunukubezwa ngokocansi kowesifazane oneminyaka engama-71. UBathabile Mkhize obengowokuqala ufika endaweni yesigameko uthi lesi sigameko sibashiye bekhungathekile futhi-ke bazizwa bengaphephile. Umphakathi wasendaweni yaseMawelewele eSavannah Park eThekwini usababaza isihluku sesigilamkhuba kulandela isigameko sokunukubezwa ngokocansi kowesifazane oneminyaka engama-71. Omunye wababengabokuqala ukufika endaweni yesigameko uthi-ke lesi saguga sivamile ukufika emzini wakhe zonke iy'nsuku nokwenzeke waqaphela uma singafiki nokulapho-ke eqoke ukuyosihlola. Ujwayele ukufika lapha kwami njalo ekuseni ngabo 7 ezocela ukudla. So kwathi ke kuthangi wangafika kwami ekuseni. Ngase ngithumela izingane ukuthi azobheka ukuthi wayengafikile namhlanje. Uma zifika izingane zimfica elele ekhuluma kancane. Indlu yonke igcwele igazi, embhedeni kugcwele igazi, kusofa la ehleli khona kugcwele igazi. Masimbuza ukuthi kwenzekeni, uthi kuvuleke iwindi late kuthangi yena eselele. Kwangena umfana omnyama omude wasefika emvula imlenze waseyamdlwengula. Ey simshiye ephatheke kabi kakhulu, ethukile evevezela. Ethukile ngoba uthe noma esefika esibhedlela kufika amaphoyisa, amaphoyisa amthatha amse esibhedlela ngoba bebesayo-check ukuthi udlwengulwe ngempela yini. Uma befika esibhedlela base beyathola ukuthi udlwenguliwe. Ngokusho komakhelwane abaxoxe neziko lezindaba, lesi saguga sekunesikhathi eside sihlala sodwa yize-ke sinabo abantwana abafika ngokuzosibheka kanti kungokokuqala ukuba kwenzeke isigameko esifuze lesi kule ndawo nokwenza-ke bayithole behlale eluvalweni lokusabela izimpilo zabo kanye-ke nezabantwana babo kwazise umenzi wobubi usagcwele amathafa. Endaweni yaseMawelewele bekusayindawo ethulile ebengenazo izimanga nezimangaliso. Kube nzima kuthina ukuthi samukele ukuthi kwenzeke kanje kugogo. Sithukile kakhulu, kubuhlungu kakhulu kuthina ngoba asazi ukuthi umenzi wobubi ngelinye ilanga usezoya komuphi umuzi mhlawumbe onesalukwazi nakhona. Lesalukwazi akusafanele sihlale sodwa. It's either bayasithatha bakubo noma basitholele umuntu ozohlala naso ngoba akusekho safe ukuthi sihlale sodwa kanje. Sifisa ukuthi amaphoyisa enze ubulungiswa. Bekufanele ngabe icase ivuliwe. Manje masithi siyafona sifuna icase number balokhu besitshela ukuthi iphoyisa ekufanele lisinikeze case number ilona ekusafanele lizofika lizolithatha lizobheka ukuthi kwenzekeni. Kuze kube manje icase number sikayithola. Kuzokhumbuleka ukuthi ezibalweni zobugebengu ezisanda kudedelwa uNgqongqoshe wamaphoyisa kuleli uBheki Cele zaveza-ke ukuthi isifundazwe KwaZulu-Natali sihamba phambili ngamacala afuze lawa kanti okhulumela uMnyango wezokuThuthukiswa koMphakathi esifundazweni udaluleke ukuthi kulihlazo elingamukeleki ukuhlukunyezwa ngale ndlela kwabantu asebekhulile njengoba-ke kufanele ngabe bayavikelwa. Sizwa obukhulu ubuhlungu ngalesi sigameko kodwa siyafisa ukuthi sinxuse kakhulu umphakathi wakithi ukuthi usebenzisane kanye nomnyango wezokuthuthukiswa komphakathi, bangavumi nje ukuthi kube khona umuntu omdala ohlala yedwa, kodwa bakwazi ukuthi bazise osonhlalakahle ukuze lowo muntu omdala athole ukusizakala. Ungqongqoshe-ke wezokuthuthukiswa komphakathi KwaZulu-Natal, Mam Nonhlanhla Khoza, ubathumelile osonhlalakahle ukuthi bahambe bayokwelekelela kulesi simo, bazomnakekela kugogo kube kuba uyalulama. Simfisela okukhulu ukululama. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubi kuNtomkhona Mvubu eThekwini. Lo-ke ukhulumela umasipala iKwaDukuza uSipho Mkhize uthi-ke umonakalo kumapayipi ahambisa indle yikona kobe kunomthelelo ukuthi-ke kuvalwe ibhishi iThompson Bay eBallito ngenxa yokuthi-ke indle ibichithekela khona. NgoMsombuluko-ke lo masipala ukhiphe isimemezelo sokuvala leli bhishi ukuze-ke uzokwazi ukulungisa umonakalo ngale kokulimaza umphakathi ongasithola-ke usugula ngenxa yolwandle olungekho esimeni sokuthi-ke kubhukudwe kulona. Nakuba ukusebenza kwebhishi Thompson Bay eBallito sekubuyele esimeni emva kokuthi umasipala izolo ukhiphe isitatimende esiqinisekisa lokho, kodwa lo masipala uthi imvamisa ezinye zezinkinga zidalwa ukuthikamezeka kwengqalasizinda abazama ukuyithuthukisa. Bekunokuchitheka kwendlu kwenzeke kuSimbithi Drive. Esithena-ke uma sesixoxa nabaphethe umsebenzi bakaSiza Water, baveza ukuthi-ke bebeqashe inkampani ezo-upgrade le ndawana lena esisinike iy'nkinga kaningana, ekuyiyona ehlezi idala ukuthi sigcine kuvalwe ulwandle. Kuvela ukuthi bathe bewenza lo msebenzi wokumba-ke kwase kuthinteka amapayipi adala ukuthi-ke sigcine siy'thola sikulesi simo lesi ebese siy'tshela ukuthi uma kuphela lama-upgrades abawenzayo sizobe sesiphumile kusona. UMkhize uthi ukwanda kwesibalo sabantu ngenxa yokuthi bazofuna amathuba emisebenzi yezinye zey'nselelo ababhekene nazo okubaphoqa ukuthi kuzomele bayithuthukise ingqalasizinda yokuthuthwa kwendle kanjalo nokusetshalaliswa kwamanzi emphakathini. Kodwa-ke bazokwazi-ke nababukeli be-One KZN ukuthi-ke umasipala wakwaDukuza uyidolobha elikhulukazi kwi-district okuyona, so singaplana konke sikuqede, kodwa asisoze safikela la esithi khona hayi sesiqedile, ngoba unyaka nonyaka kunabantu abasuke bedinga amathuba amasha esizobabona sebekaDukuza, njengoba sishele inkampani siyisondeza kaDukuze njengoHesto, kuqonde ukuthi indirectly vele kuzogcina kukhona abantu abahleze beze edolobheni lethu. Kodwa-ke yimpi esisobhekana nayo leyo ukuthi ingqalasizinda ihleze isemgangathweni. Okunye akuvezile, ubesechaza kabanzi ngey'nhlelo abanazo ey'thinta umphakathi, ikakhulukazi ukuthuthukisa indaba yokuhamba kukagesi, njengoba kunesikhalazo sokuthi kwezinye zey'ndawo noma kukhona uhlelo lokuthi kucishe ugesi kodwa zona azihanjelwa ugesi. So ngingafakaza ukuthi ngakuthina nje sofakela u-90 million plus ekutheni silungise ingqalasizinda kagesi, esingathinta nje izinto ey'ningi, oma-street light, ukuqinisekisa ukuthi la bekukhona khona ama-transformer esesibona ukuthi azoba ney'nkinga, ukurefurbishwa kwama-substation nje wonkana, okuseqhulwini impela, kungewona kugesi, kukhona nemigwaqo. Nizokwazi njengabeyindaba ukuthi umsebenzi omkhulu osasimele bekuyilo ukulungisa ingqalasizinda eyayilinyazwe iy'khukhula, la khona esikholelwa ukuthi senza kahle kakhulu. Ama-project e-first tranche ka-109 million esasiwunikiwe siwaqedile. KuTebogo Sibisi, ngiseThekwini. Kubuye ithemba kwintsha engama-50 engaphansi komasipala iZululand ngenkathi-ke ihlabana ngethuba lokuqeqeshelwa ukuba-ke isebenze ngaphansi kwabesicishamlilo. Lolu hlelo-ke lwethulwe yimeya kamasipala iZululand uThulasizwe Buthelezi ngokusemthethweni kwaNongoma enyakatho nesifundazwe iKwaZulu-Natali. Imeya-ke ithi lokhu kungenye-ke yezindlela zokulwa nokwentuleka kwemisebenzi okuhlaseleke intsha yasezindaweni zasemakhaya. Ibuyelwe yithemba ngamathuba omsebenzi intsha yakusifunda iZululand njengoba imeya kamasipala walesi sifunda uThulasizwe Buthelezi yethule uhlelo lokuqeqeshwa kwentsha ezoqeqeshelwa ukuba zicishamlilo. Imeya uButhelezi ithi lolu hlelo luzokwelekelela kakhulu intsha eduve emakhaya. Namhlanje sizokwethula uhlelo lwecishamlilo, ama-firefighter azoqeqeshwa inyanga eziwu-12, bangama-50, 50 abaqhamuka lapha kwaNongoma, ukuze uma sebeqeqeshiwe bekwazi ukuqashwa ngokugcwele, bekwazi ukuthi bangene emsebenzini wokucisha imililo njengoba kuhambe kuqabuka imililo ey'ndaweni zakithi. Ngakho-ke sibona lolu hlelo luzolusiza kakhulu intsha yalapha kwaNongoma ehlezi emakhaya ngokuthi bathole leli thuba lokuthola amakhono, beqeqeshwe, bebe nolwazi olunzulu lokuthi kulo mkhakha lona basebenza kanjani. Njengoba silapha nje kwaNongoma kuzoba nesikhungo esiyimele seyicishamlilo. Laba-ke abazokwethulwa namhlanje abazoqeqeshwa yibo esilindele ukuba kube yibo abazophatha umsebenzi wokucisha imililo, yibo abazobhekana ney'nhlekelele ey'zovela lapha kwaNongoma. Omunye wabathe bahlomula kulolu hlelo uCebo Mhlungu uthi-ke lolu hlelo luzodlala indima enkulu entsheni yaseZululand. Baningi abantu bakithi abangasebenzi, leli thuba leli uma silithathe lafika kuthina kuyinto enkulu kakhulu since nasemgwaqeni sinokubona kwenzeka ama-accident, kwenzeka izingozi, kusha iy'moto, kusha ama-truck, but lolu hlelo laseZululand lizolekelela kakhulu ekuthenini kube nosizo oluzoba khona emgwaqeni if kwenzeka ama-accident. UNomusa Ngcongo uyisikhulu esiphezulu kwaSitha. okuyibona abangabaxhasi balolu hlelo, uthi unethemba lokuthi imali ezotshalwa kulolu hlelo izothela izithelo ezinhle. There are control measures in place. This is not the first one. Unongoma has taken quite a number of graduates that we fund who work integrated learning. There has never been problems, and the provider that we've selected is from the area, and they have implemented training that we've never had problems. So I would like to reassure you that this program as well will be implemented accordingly. There will be no waste of money, and the learners will really, really benefit because the skill that they will receive can be used internationally as well, not even only locally or nationally. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uMqondisi Myeni kwaNongoma. Asike sithi shelele ey'tolo, sobuya siqhubeke nazo iy'ndaba zethu. Asikwamukele-ke mbukeli usabukela indaba ze-1 KZN TV, naze sithi zona ey'hamba phambili. Kudlwengulwe isaguga eThekwini, luvaliwe ulwandle laseBallito, kanti-ke eyaseZululand kulesicishamlilo. Kuhlonishwe laba abasendimeni yezokuvakasha kanye nosomabhizinisi emcimbini kwezindondo i-Durban Tourism Business Awards obanjwa-ke kwesibili kulo nyaka. Imeya lomasipala iTheku uMxolisi Kaunda uthi-ke inhloso yabo ukukhuthaza kokutshala kwezimali embonini njengoba-ke lilikhulu iqhaza elidlalwa ezokuvakasha emnothweni wedolobha. Bekungubukhazikhazi-ke ngesikhathi-ke kunomcimbi wezindondo i-Durban Tourism Business Awards ebibanjwa kwesibili kulo nyaka emcimbini obuse-ICC eThekwini. Lo mcimbi-ke ubuhlonipha osomabhizinisi nalabo abasendimeni yezokuvakasha njengoba le mkhakha kuyiyo-ke edlala indima enkulu ekuthuthukisa umnotho wedolobha. UKaunda-ke ethula inkulumo yakhe uthi ngemuva kokuthi-ke umkhakha wezokuvakasha uke washayeka kakhulu kule minyaka embadlana edlulile, kodwa-ke usutshengise ukusimama. UKaunda-ke uqhuba uthi ukubanjwa kwalama awards kuyingxenye yokuvuselela imboni yezokuvakasha kukhuleke umnotho wedolobha iTheku. It is important to note that we host the second Durban Business Tourism Awards at a time when the tourism sector is showing signs of recovery after a series of disasters that were faced in the last 2 years as a city. Therefore, these awards, which attracted 155 nominees this year, form part of the city's drive to resuscitate the tourism sector and to ensure that it continues to be a catalyst for economic growth in our city. We are pleased that the recently released quarterly labor force survey by Stats South Africa indicated that eThekwini is one of the leading metros in the country in terms of reducing unemployment. We know we still need to do more, but there are strides that we have put in place through our economic recovery plan, which will enable us to ensure that we become more responsive to the plight of the youth, especially the unemployed. UKaunda ke uthi ke bajabule ngezibalo zakamumva eziveza ukuthi ke indima yezokuvakasha isiqala ukusimama njengoba ke izibalo zabantu abavakashela iTheku zinyuka usuku nosuku ngemuva kokuthi ke kade kuhlasele igciwane le-COVID-19 eminyakeni emibili edlule, nokwenza ke kwehla kakhulu ukuhanjelwa kwezindawo zokuvakasha, kwashayeka ke amabhizinisi, kwehla nomnotho. It is in this exceptional performance by tourism product owners that makes this sector to continue to be one of our largest industries in eThekwini. According to the Durban Visitor Marketing Strategy 2022-2026, the sector's total direct expenditure was 11.6 billion rands in 2018, a figure that declined to 5.1 billion in 2021, as we all know, the devastating incidents that we experienced in the city. Contribution to the GDP was 19.6 billion in 2018, shrinking to 12.8 billion in 2021. We are pleased that recent statistics indicate that the tourism sector is beginning to return to pre-COVID growth levels, as shown by the increase in the number of visitors during the Easter holiday season this year by over 65% compared to 63% in the same period last year. Akugcinanga ngelapho, uKaunda beseshayela ihlombe labo ke abasendimeni kaqeda isizungu nababeke ke izwe lakuleli kwibalazwe lase-Afrika. Lamaciko ke singabala uNomzamo Mbatha ongumlingisi kanye nabaculo kungoZakes Bantwini, uNomcebo Zikode kanye noBlack Coffee nabanye. Ezindabeni ze-1 KZN TV ngingoSamukelisiwe Ngqulunga. Amaphoyisa angaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo nyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal asingatheke umcimbi wokukomelisa lawo maphoyisa asebenzeke ngokuzikhandla. Okunye okuvelile ukuthi kumele amaphoyisa agweme ukuzibandakanya nobugebengu ngoba lokho-ke kungcolisa igama lamaphoyisa enza umsebenzi omuhle emphakathini. Izibalo zakamuva zikhombisa ukuthi liphezulu izinga lobugebengu kuleli nokushiya ingcabha kumaphoyisa kuleli ukuzama ukwehlisa izibalo zobugebengu. Amaphoyisa aseMpangeni enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natali aklonyeliswe ngokusebenza ngokuzikhandla emcimbini obubanjelwe eMpangeni ngoLwesine. Nakuba kunesinselelo kodwa la maphoyisa athi ukuzinikela emsebenzini wawo yikhona okuthele izithelo ezinhle. Ukusebenza kwethu sikhandla kanzima ngesi-attenda amacala anzima kakhulu ungazi nokuthi uzophuma ushonephi, kodwa is a 72 hours was win, sikwazi ukusithola leso sigebengu, sibuye naso, sigwetshwe. Abanye escaping for qala kabusha from last year going to Mbazwana. I can catch up the suspects but evening to 2 o'clock in the morning every time. Now I can, the one suspect was standing but now we're looking for another one. Impumelelo yethu isuke kuthini? Kuya ngawo kuyimisela nokwazi ukuthi empilweni yakho ufunani. Ekugcineni la isebenza khona unikezwa ukuthi lihola abantu. Indlela obahola ngayo kufanele uyimisele ngayo yonke indlela. Ingakho nje namhlanje nasina lento esiyenzayo, because umphathi siteshi wethu ubonile ukuthi ekubambisaneni kwethu naye ekugcineni sikwazile ukuya phambili. Ngingakho-ke namhlanje nangicabanga ukuthi kugcine kunje. Nakube sakhona amaphoyisa asebenza ngokuzikhandla, kodwa khona nalawa emazambane abolile asebenzisana nezigebengu nokugcina ngingcolisa igama lamaphoyisa. Umphathi station wamaphoyisa aseMpangeni, uBrigadier Jeros Thango, uthi abahambisani namaphoyisa anjalo. Kulamaphoyisa asebenzisana nezigebengu, ngokukhulu ukuhlonipha nangokukhulu ukubacela ukuthi abagudluke esiphoyiseni, badede, ngoba indawo yamaphoyisa indawo yabantu okufanele basize umphakathi ngokwethembeka. Sine code of conduct esisebenzela phezu kwayo okufanele iphoyisa nephoyisa liyilandele, kodwa asikwazi ukuvuma ukusebenza nezigebengu, nanokuthi amaphoyisa asebenza kanzima, angalali, ayinikela ngempilo zawo, ashiye ingane, azongcoliswa ngabantu abambalwa, ngoba ababaningi abantu abasebenzisana nezigebengu, bambalwa, kodwa kuyashesha ukubonakala. Lo ngukhomishana wamaphoyisa kwesifunda King Cetshwayo, uJenene Sipho Ngubane, uthi inkinga enkulu nabazama ukulwisana nayo ukwanda kwezikhali kubantu nokuyizona ezisetshenziswayo ukwenza ubugebengu nobubonakala budlangile. A very large proliferation of firearms in this area. We've got a campaign to try and retrieve. There are so many firearms in the hands of criminals. Also, there are also firearms that belong to the deceased, which we call deceased estates firearms, that also are in the hands of family members. Some of these firearms are used in the commission of a crime. We've got a campaign that we started about 2 months ago, for those firearms to be surrendered to the police, because we have actually experienced it in the past. The very same firearms that belong to the deceased are used in the commission of murders and in the commission of other crimes within the district. So if we can actually reduce the number of firearms in the hands of criminals, we hope that our murder cases will go down. We hope that our hijackings will go down. Lo mcimbi kubonakale kuklonyeliswa lawo maphoyisa asebenze ngokuzikhandla ngenhloso yokugqugquzela ukusebenza ngokuzikhandla emsebenzini wawo. Ezindabeni ze-1 KZN TV, kubika uThabani Maphumulo eMpangeni. Amaciko emculo eyahlukene avela ngaphansi kwesifundazwe sase-Eastern Cape achonyekwe uphapha legwalagwala ngeqhaza lawo alibambeke emculweni nasekubekeni-ke lesiya sifundazwe ebalazweni lomhlaba. Kulabaculi-ke kubalwa uBatusile Mcinga, uZahara kanye noZuko SA. Laba-ke bahlonishwe ngeqhaza labo emculweni nokukhuthaza-ke intsha yasemakhaya ukuthi-ke ingaphumelela ngamakhono ayo yize-ke ivele ezindaweni eziselile emuva ngentuthuko. Wababiza bokunowa, wabaphela inqanawe. Lesi isihlabani somculo wokholo uBatusile Mcinga ongokudabuka eWillowvale, wakhuliswa eMthatha eEastern Cape. Usanda naqopha umlando ngokunqoba indondo yengoma yonyaka, iSong of the Year, kuma Metro FM Awards ngengoma esihloko sithi Ngena Noah. Masipala wangakubo iBuffalo City Metropolitan Municipality neBuffalo Toyota eEast London babongele kakhulu ke lensizwa yakaMcinga ngokuhlabana kwayo. Maqedane yagixabezwa ngonyinyavu lemoto entsha ceke ngokuhlabana belu kuwona lo mculo. Ndicinga uba le nto yanamhlanje iyinto ezoba inkuthazo kakhulu kwii-artist ezikhulayo ezisuka kakhulu kwiindawo ezisemaphandleni zalapha eMpuma Koloni, kuba iyinto ekhuthazayo nethi amaphupha abo nabo bakwazi banako ukuwafeza ngoku behleli apha kwezi ngqondorha sikuzo zalapha eMpuma Koloni. Futhi ke umzingisi akanashwa. Siyathanda futhi nokubulela kakhulu abantu base-Eastern Cape abaqhubekayo bathi gqolo ukusincedisa xa sicela iivotsi, sicela nokuba badownload imiculo yethu, sicela bathenge amacwecwe ethu, ba-athende neekhonsathi zethu. Sibulela neenkampani ezifana noBuffalo Toyota walapha eMonti kunye neSitones ukuba ziyithathe njengento eyinto yazo into yokuphuhlisa nokuncedisa iitalente zaseMpuma Koloni. Well, in the recent weeks, there was a Metro FM Awards where uBethusile wasothusa by winning a Song of the Year award in Metro FM, together with Deep London and Zuko SA winning different categories in the awards. And so this was a proud moment for the Eastern Cape and for Buffalo City. And that's why today we are here to celebrate and witness the awarding of those artists that made us proud as the Eastern Cape in the recent awards. Kanti nabanye abaculi abadabuka kusona lesiya sifundazwe okubalwa kubona kuZahara wodumo lwengoma uLoliwe kanye noZuko Khuphiso owaziwa ngoZuko SA batuswe kakhulu ke nabo ngeqhaza labo emculweni nangokubeka ebalazweni lomhlaba lesiya sifundazwe. Ko wonke umuntu osekhaya and who's willing to be an artist, I want to just say it is possible and iyenzeka xa ukwazi ukuzimisela in the industry, ufocus kwinto oyifunayo. This for me is a start and ndiyaphambili kakhulu as ndisaprepare i-album yam ngoku, and shout out to uVusi Nova for working with me on this song. Ndiyabulela. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubi kuphilana kaMzimba uyidelile bafokozana kaCebekhulu e-East London. Asiphinde sisishelele futhi ey'tolo, sobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Bukele kusabukele zona indaba ze-1 KZN TV, nazi-ke besithi zona ihamba phambili. Kudlwengulwe isaguga eThekwini, luvaliwe ulwandle laseBallito, kanti-ke eyaseZululand kulesicishamlilo. Ake sibheke-ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liwu-18 rand 41 cent maqhathaniswa nedola laseMelika, libu-23 rand 28 cent maqhathaniswa nopondo laseBrithani, libu-19 rand 90 cent maqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide lona u-$1932.30 i-ounce, wolo ongahluziwe wona $73.20 umphongolo. Ake sibheke-ke engosini yezemidlalo. Lowo-ke owayeyisilomo samaBhokobhoko u-Aphiwe Janti uthi-ke sekupheleke isigwebo sakhe asithola ngo-2019. Lo mdlali-ke owafika kwezwakala eqenjini lesizwe egijima-ke ohlangothini lwesokunxele wamiswa yinhlangano-ke elwa nokusetshenziswa kwezakhamzimba ezingavumelekile kwezemidlalo i-World Anti-Doping Agency. Ngesikhathi-ke ehlolwa ngoJulayi ka-2019 watholakala-ke enokungavumelekile egazini lakhe okuthiwa-ke kusiza ekukhuliseni-ke amamasela. Wagcina-ke egwetshiwe ngoMfumfu ka-2019 ngemuva kokuthi-ke kuhlolwe isampula lakhe lesibili, nalo-ke latholakala linazo lezakhamzimba ezingavumelekile. Kuleli sonto-ke iCell C Sharks iqinisekisile ukuthi-ke uJantshi usesayinile nayo njengoba sekusele kancane siphele isigwebo sakhe seminyaka-ke emine. Nasi-ke isimo sezulu esingalindeleka. Mbukeli-ke ziyaguqa bese kuphathelwa zona usuku lanamhlanje. Mina nawe-ke sesohlangana futhi ngesikhathi esilandelayo. Impela sonto emnandi.